Ngontokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kami uPastor Ningi. Nkulunkulu engathi ngakulona ekubusise, siyaxolisa kubona bonke abantu abaphatheka kabi. Kodwa nje sifuna sikusho ukuthi ngaza kwethu ningafoni ebusuku, ningafoni ekseni. Abantu bafona ngo12 ngo11 ebusuku, abantu bafona ngabo1 ngabo2 ekseni. Ngaza kwethu kubi kakhulu lokho. Abantu baya WhatsApp nokuba I emphasize ukuthi benga WhatsApp, so kuyinto embi ke nokho engingayithandi futhi. But ke namhla sibhekela uphupho lika igama likho kubhalwe ukuthi user something, so uthi ke sawubona pastor, ngicela ukubuza la ukuchaza uphupha ukuthini uma uphupha unikezwa ikhofi elimnyama. Esikhathini esiningi ngaso sonke isikhathi uma unikezwe ezinye izinto kuthathwa njengento enhle uma unikezwe izinto ethile. So ngicanga ikhofi leli njengoba limnyama usho bese lilungisiwe semanzini, kuyikhofi eselilungele ukuphuzwa. So asisho kanjena ke ikhofi lingasho izinto ezinhle, lingasho izinto ezimbi, kuya ngabantu ngokuhlwana kwabantu. Komunye ikhofi lisho impumelelo, lisho isikhathi senjabulo, yabona, lisho kubangcono kwesimo sempilo. But asithi into yokuqala singasho ukuthi uma uphupha ikhofi sikuthatha njengophawu oluhle uma ulinikwa lokho soke kusho nje lindele isikhathi senhlanhla, isikhathi sezindaba ezinhle esuke sizofika ekungekudala. Number 2, uma uphupha ukuthi ikhofi kuwuphawu esithatha njengolubu uma uliphuza, olungasho nje ukuthi lindele isikhathi esibi sesingxabano, ngabe isokuphoxeka noma ukuzwa indaba ezimbi ngomuntu osondele nawe esizofika kungekudala, ikakhulukazi imali eminyama, uliphuza limnyama. Khumbula futhi ukuthi ukuphuza ngaso kwesikhathi nasephusheni futhi ukudla kuyaye kuhambisana nanedliso, sometimes ngaba ukuthi nje bakudlisa ngephupho, yabona. Number 3, kodwa ke kuyenzeka futhi kube uphawu uma uphuza ikhofi elifakwe ubisi, kube nje uphawu oluhloswe nje lusho isikhathi sokubusiseka nesenjabulo esizofika ungalindele, yabo. Number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha ikhofi kube uphawu kube uphawu oluhle impela uma ulungisa uyibona usalilungisa leli ikhofi. Lokho sokusho esiningi ulindele isikhathi esihle sentuthuko nempumelelo ngenxa yokuzikhandla kwakho. Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha ikhofi sikuthatha njengophawu olubi ke uma ulithela manje ukuthi ulithela mhlawumbe enkomshini, komunye ngasho nje isikhathi sengxabano, komunye ngasho isikhathi sokufikela mhlawumbe kweinhlelo noma ukwehluleka, nokuthi mhlawumbe usungasukuchayeke ezinkingeni ezinkulu zezimali ngaphezulu kwemizamo yakho yokuza nezixazululo, yabona, ukuthi ngenze kuzokwabo nayo imizamo yokuxazulula kodwa ngeke isebenze, yayibona leyo mizamo leyo. Number 6, uma uphupha futhi ikhofi kupha oluhle uma ligayiwe, lungasho nje ikhono lakho lokubhekana nazo zonke izinkinga eziphazamisa impilo, ukuphila kwakho noma impilo yakho. Number 7, futhi uma uphupha ikhofi kupha oluhle uma ligayiwe, lingabuye nje lusho ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa ngengcebo nemali esikhathini esizayo uma ubona ikhofi liseyimpuphu lapha eligayiwe. Number 8, kuyenzeka futhi uma uphupha ikhofi leli uthola ukuthi kuphawu oluhle kakhulu uma empeleni uphawu lubi uma lichitheka ikhofi. Lokho kusho ukuthi ngenzeka umuntu ongacabangisisi ngaphambi kokuthatha isinqumo, lokho kuzokulimaza futhi kuqede ubudlelwane ngenxa yokungezwani nomuntu wakho. Kusho ukuthi ukuchitha kwekhofi kungasho izingxabano ezizoholela ekupheleni kobudlelwane, kungasho ukufekela kweinhlelo futhi ukuchitha kwekhofi osukunazo zekusasa, yabona. Siyabonga kakhulu, kodwa ke obviously ubebizelekela nokubenikezwa namakhowe lapha avuthiwe, kuwuphawu oluhle singewabona lawo makhowe. Kuyenzeka amakhowe ahlaza noma amakhowe avuthiwe, nakhona lokho kuvama ukuthi kube uphawu oluhle kakhulu. So njengamanje singasho ukuthi uyuza la iphupho lakhe libuka kuyi positive dream in this case. Yes, kwabanye ikhofi mhlawumbe selingachaza mhlawumbe omunye angalibheka ngendlela yesintu ukuthi uma iprepare leli itiye, prepare abantu itiye, prepare leli khofi mhlawumbe lilungisela ukuthi uzokunikeza abantu, uthola lokho sekuveza mhlawumbe leso sidingo sokuthi kwenziwe lento eyitiye labantu abadala noma eyiphuzo zabantu abadala, ngumqombo othe utshwala ukhamba labantu abadala, yabo. Uma
elungiselela ikhofi ukunikeza abantu abaningi noma elungiselela umuntu othile, ngabe usaphila noma ungasekho, yabona. Ngaba nje into esuke isikho umuntu, hayi man, kungenzeka ukuthi ngizothi ake nenze mhlawumbe into esamqobo, into esawukhamba ngaphandle komuzi. Siyabonga kakhulu, be blessed. Siweni